Time is of essence. Therefore, we need to be on the lookout. Mid-year assessment tasks are going to be our yardstick because they will tell us what is it that we need to improve on and what is it that we need to reinforce. With that being said, are you aware that there are videos in this channel that prepare learners when they are writing their assessment tasks for paper 1, paper 2 and paper 3? Just scroll down, you will see them. They are titled Ukucija abahlolwayo ekuhlolweni. So if it's meant for paper 1, it will specify kanjalo kanjalo. Sanibonani balingani mabhungu na matshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Impi YaboMdabu Isethunjini obhalwe nguJC Buthelezi. Celwe ngumfundi thizeni ukuba ngifunde isahluko se-13 bese ngisefinqa ngiphinde ngihlaziye ngicubungule ngifundise. Siyabonga. Before I delve into the prescripts of today, let me welcome everyone that is here, old and new subscribers alike, as well as our visitors. Please know that you are valued, appreciated, and loved. Please stay here because this is your home. Do not forget to subscribe. Ukukhumbuzana nje, siyakhumbula yini ukuthi lesi sahluko siyisakhiwana? Yini isakhiwana? Isakhiwana indatshana ngaphakathi kwendaba. Umbhali kuye kube ngathi usekhohliwe ngumlingiswa osemqoka, kodwa athathe omunye wabalingiswa amenze kube nguyena umlingiswa osemqoka. Kuyenzeka futhi ukuthi umbhali abathathe bobabili abalingiswa akhuluma ngabo, bobabili babe ngabalingiswa abasemqoka baleso sakhiwana. Ake sibekise isahluko sokuqala sisethulela umlingiswa osemqoka ovelele, umlingiswa ngqangi wethu uBafana. Kodwa siphinde sibe yisakhiwana sisethulele uCele wasempaphala njengomlingiswa osemqoka. Uyafuna yini ukuyizwisisa kahle lento engikhuluma ngayo manje? Hamba ke uyolalela ivideo kuyo yona le channel enesihloko esithi Impi YaboMdabu Isethunjini, umbuzo mude, isakhiwana. Okwesibili, kuyenzeka futhi ukuthi umbhali axoxe ngomlingiswa thizeni kungeyena Bafana. Ake sibekise njengala uxoxa ngoPopi amenza umlingiswa osemqoka, athi seqedile uxoxa ngaye abese exoxa ngeingane zasempaphala eMelika. Uyakwenza lokho. Uma ungaya esahlukweni sesithathu uzoyibona lento engikhuluma ngayo, ngoba umbhali uqale waxoxa ngoUzithelile waba umlingiswa osemqoka waleso sakhiwana. Wathi umesuka lapho umbhali waxoxa ngoHlanganisani, naye waba ngumlingiswa osemqoka waleso sakhiwana. Waxoxa ngabo belandelana. Njengamanje la uma ngibheka lesi sahluko se-13 ngibona ngathi umlingisi uphinde wayisebenzisa futhi le pattern engiqeda ukukhuluma ngayo. Sizovula ekhasini lama-217 kufundeka ngalolu hlobo. Isahluko se-13, vukuzithathe ntombazane. Izingane zonke zakwaNgubane zangena kahle emayunivesithi njengokuzimisela kwazo. Zazifunda ngemfundaze ngoba zazizilomo kwezemidlalo
futhi zikhaliphile nasezifundweni. Njengoba besike sasho, uHlanganisani yena waya eYunivesithi yakwaZulu, kwathi uEuthanasia noMelody bona baya kwenye yalamayunivesithi abezizwe aseThekwini, kanti uZithelile yena waya eMichigan State University phesheya eMelika. Kuyo yonke leminyaka, uNgubane esehlukene nomkakhe ezibhungukele, izingane zona zaziqhuba imfundo yazo. Masiqale ngoHlanganisani ngoba nguye owayebahola emfundweni ephakeme. Waqhuba kahle kakhulu ongoye ngoba kwathi kuphela iminyaka emithathu wayesephase iBA kuzifundo zesayensi yezepolitiki, esiNgisini kanye nezomlando. Waqhubekela kuzifundo zeBA Honours ezifundweni zesayensi yezepolitiki. Ngonyaka wakhe wokugcina ongoye wafunda iBA Honours. Ufunda nje ongoye uHlanganisani wengamele ibhizinisi lokuthengisa izithelo zezihlahla zabo nodadewabo emshinini wephepha eSappi. Le nkampani yayisayine isivumelwano sokuba izithenge zonke izithelo zikakotapeya nezomengo ezivunwa nguCele eMpaphala. Kulezi zithelo kwase kwengezwe ngobhatata ngokuhamba kweminyaka. Walandisa leli bhizinisi uHlanganisani ngokuba athenge zonke izithelo zabantu baseShowe kuze kuye koGingindlovu. uHlanganisani wayebuya athola imali yokuqeqesha abadlali bekilabhu yaseMpangeni kanye nekilabhu yaseRichards Bay. Ngale ndlela washesha okaNgubane ukuthola imoto okwakuyiyona eyayimphuthumisa kule misebenzi. Ibuye imuse esikoleni ukuze afunde, abuye angene kwezemidlalo. Ngenxa yokusinda kwale misebenzi, uHlanganisani waluleka uVikizitha ukuba alushiye lolu bandlululo ayeloku ekhononda ngalo. Phela uVikizitha wayefunda izifundo ezifana nezikaHlanganisani, kodwa yena ehlala ekhala ngokubandlululwa kwabamnyama eYunivesithi ayekuyo. Indaba kaVikizitha yayifana ncamashi nekaCecil Ngwane esencwadini kaMaffson ethi Fighting Years. NoVikizitha wayethi usekhathele ukuncikiselwa nokuba ufana kalo ezikoleni zabezizwe. Wayefuna kabi ukufunda lapho ayezozizwa khona engelona ivezandlebe. Ukufunda kwakhe iminyaka edlule eshumini ezikoleni zabelungu kwasekumcika. Esefuna ukuba abuyele esikoleni saboMdabu. Wayengezwa nakuzwa uMthimkhulu N ngokuyofunda kwengane yakhe esikoleni saboMdabu. uMthimkhulu N wayekholwa ukuthi imfundo yangempela itholakala ezikoleni zabezizwe, kothisha babelungu noma bamaNdiya. Ukufundisa kwakhe amanesi ezinhlanga ezahlukile kwakumkhombisa ukuthi asikho isizwe esihlakaniphe sedlule esinye. Kodwa lokhu akuzange kuyisuse inkwethu yokukholelwa ekutheni aboMdabu ngomva kwezinye. Singakhohlwa futhi ukuthi ukuya kukaVikizitha eYunivesithi yakwaZulu kwakumkhumbuza uNgubane naye owaya khona. KumaMthimkhulu kwakungukuthuthuka ukuya emayunivesithi abezizwe. Lokhu ukwenza ukuba uVikizitha amphikise ngokuthi
nginempilo eyodwa ma. Angiboni ukuthi sengingadlala ngale mpilo yami ngokuba ngincikisela ezikoleni ezingangithandi, ezikoleni ezingicwasayo nezingibukela phansi mina nakho konke kwami ngoba nje ngadalwa ngemnyama. Akunandaba ukuthi bakubukela phansi. Inqobo ukuthi wena uyakuthola yini okufunayo. Angikuthole engikufunayo lapha ngifunda khona manje. Nalapha ngangifunda khona yonke leminyaka. Ngiyakwenyanya lokhu kukhoseliswa, ukukhekezela okwekokoloshe. Ngikhozisa abezizwe. Ngibenza izithixo bengezona. Angizimisele ukuba ngenze le mpilo yami umhlatshelo ezithebeni zokujabulisa abezizwe. Sengifuna ukuba ngiziphilele mina, ngizikhethele mina ikusasa lami nendawo yami emphakathini yaseNingizimu Afrika. Nakho-ke engikufunayo angikutholi kulezi zikole zezifiki. Khona uqinisile, sonke silwela inkululeko kwabasigqilazayo, beseyisa, besibandlulula. Kodwa ukuhlakanipha ukuvuma ukuba unyathelwe ukuze uqine, ukuvuma ukuba udelelwe ukuze ukhule. Ngabazitho bayo abayokhushulwa ngani yami. Ungeke neze uyisenge inkomo ungaqosheme ngaphansi kwayo. Kunganjani umama njengomuntu ofundile asekele lokho akubekayo ngemibhalo ukuze nami ngazi ukuthi lamaqiniso nemibono akhuluma ngayo yahlolwa yabhalwa yiziphi izihlakaniphi nosolwazi. Mina ngiyakwenqaba ukuqoshama, ngifinyele ukuze abezizwe badlule, bakhule, badlondlobale ngaphezu kwami. Yiziphi lezi zincwadi ezithi thina abomdabu masivume ukunyathelwa? Angikhulumi ngezincwadi manje youth. Ngikhuluma i-common sense, into ebonwa noma yingane. Mina ngiyenqaba ukuba ngikhulume i-common sense, into ebonwa nayingane ngoba angiseyona ingane. Yebo, ngiseyingane. Ngangibona njengengane, ngicabangisa okwengane, ngenze futhi njengengane. Njengengane, ngangithi abelungu namandiya bakhulu ngamakhosi, bazi konke, bahlakaniphile kunathi, banezimoto, imizi emihle, bagqoka izingubo zasesontweni zonke izinsuku ngoba bengcono. Abafukuzi njengabomdabu ngoba bengobasi nonkosana. Sengikhulile manje, angisayikholwa yonke leyo nto. Sengiyazi ukuthi thina sinje ngoba saphangwa, sabandlululwa, sagqilazwa yizo zonke izifiki. Sengiyazi manje ukuthi sililadi lokukhwela, zonke izizwe zigibela ngathi njengoba kusho imibhalo kaMalcolm X, kaMartin Luther King, kaBantu Biko, kaMvubi AJ Luthuli, kaDokotela JL Dube, nekaMarcus Garvey. uMarcus Garvey wahamba umhlaba wonke, wathola abantu abamnyama begqilazwa yonke indawo. Yikho lokho okwenza abone ukuthi kuhlanikele ngayo yonke impilo yakhe ekukhululeni abantu abamnyama. UBiko ukusho kahle ukuthi akulona iqiniso ukuthi abelungu mabathathe izindawo eziphambili enhlakanipheni bese bona besifundisa njalo thina bomdabu, besenza abafundi abangahlakaniphile.
Angibafundi obhiko kanye nalezi zincwadi zenu nohlanganisane youth. Nawe kuhle uziyeke lezo zincwadi. Zizokudida ikhanda ungene kwezepolitiki engayendawo. Hlukana nalezi ncwadi youth. Futhi leli gama likaVikizitha lohlanganisane angilithandi. Ngithanda kabi ukuba ngikulalele njengomzali wami. Ngiyazi futhi ukuthi kuthiwa hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Ngizimisela ukuba ngikwenze lokho, kodwa hhayi uma abazali bami bephenduka isitha kimi. Ukuthini lokho youth? Thina sesiyizitha zakho manje. Uma sikwetha igama eliphucukile, sikhethela nezikole ezingcono. Wena uzethe igama lamaqaba futhi ufuna ukuya ku-university ephansi. Kawusho ngani ma ukuthi i-university yamaqaba njengoba kusho obasi bethu? Kawusho ngani ukuthi yi-Bush University njengoba kusho obasi bethu abahlale njalo besithuka? Yisho ukuthi i-university yethu ngeyamaqaba iphethwe yisiqhaza sasemsinga. Kawusho ngani ukuthi yi-tribal university njengoba kusho ohubhu bohodoba abafuna ukuba sizonde konke kwethu? Zikhonkothe izinhlamba namagama obasi benu. Uma ngiya e-University yamaBhunu, i-Rand Afrikaans University, noma e-University yamaNdiya, i-Durban Westville, noma ngiya e-University yamaNgisi, i-University of Natal, kulungile ngoba lawo akuwona ama-tribal universities. Uma kukhona amanga aluhlaza, yiwo lana akhonkotwa ngobasi benu besitshela ngama-liberal universities. Ayikho i-liberal university eNingizimu Afrika. Funda i-fighting years ma, uzobona umonakalo owenziwa ngobasi benu ecwega izaqheqhe zabafundi abamnyama bese bezisaphaza kundumalo nendangalo. Youth, ukuthathaphi lokhu? Yini ukhulume kanje nami ngingumzali wakho? Ngikuthola ku-fighting years. Funda ngabafundi abakhaliphile abamnyama abaye eWitwatersrand University. Funda ngosizi lwabo khona uzokhulumela phezu kwamaqiniso, uyeke ukukhonkotha ngento ongayazi. Ukuthini ukuthi ngiyakhonkotha ngingumzali wakho youth? Ngisho ngoba ngizwa izwi labakusasazelayo. Qhubeka uyethuke i-University yakwaZulu. Bethuke ubuzwe bethu njengoba kwenza obasi bethu. Okumanje basathule ngoba sebafundisa nina belungu abamnyama ukuba nixhaphe abantu bakini ngezinhlamba zamankengane. Yisho ukuthi amagama ethu omdabu ngaweziqhaza namaqaba njengoba kwakusho lamakholwa mbumbulu ezifiki. UVikizitha akulona igama lamaqaba, kodwa igama lomdabu elikhuluma nami lingiyalela into ekufanele ngiyenze emhlabeni. Amagama esintu akuwona amalebuli angenangqondo. Amagama afukeme imilando yekakade nekusasa lethu. Izingane zakwethu empaphala
zathi nginguvikizitha. Kwabe sengathi zingithela ngezibonkolo. Manje sengiyehluleka ukuba ngivume ukugaselwa ngingaviki. Ugasela ubuntu bami ngaleli gama lesilungu owangetha lona. Mina ngingumZulu, ngifuna igama lesiZulu. Kusukela manje yazi ukuthi ukhuluma novikizitha. U-euthanasia samgqiba empaphalo mhla umkhulu engithela ngenyongo. Bengithi ngikutshelile ukuthi angizithandi lezi zincwadi ozifundayo, futhi angiyithandi le mfundiso yakho yasempaphalo kohlanganisane. Uma usahleli kowami umuzi futhi udla okwami ukudla, uzokwenza lokhu mina engithi kwenze njengomzali wakho. Kangimangali ungayithandi le mfundiso futhi ungazithandi izincwadi zethu. Ingane zikhuluma iqiniso. Phela iqiniso alithandeki mama. Umhlaba walibulala iqiniso, waliphanyeka emthini wehlazo. Du Bois encwadini yakhe iDark Testament uthi isifo esikhulu sabelungu ukwesaba iqiniso kanye nokukholwa ukuthi amanga asebenza kangcono. Lesi sifo siyathelelana. Sekwabakhona nabomdabu abalesaba iqiniso ngoba bebona amanga abaphumelelisa abanye. Mina nohlanganisane siyakwenqaba lokho. Uma umama ethi akazithandi izincwadi kanye nemfundiso yohlanganisane, uyaphosisa. Empeleni iqiniso ukuthi umama uyalesaba iqiniso futhi uyayesaba le mfundiso yamaqiniso. Kanti ungesabi lutho ma, yilo iqiniso elosikhulula. Njengamanje amanga akhokha kahle eNingizimu Afrika. Yikho lokhu okwenza ukuba oHubu babe mikhabakazi. Hayi ngane yami, musa ukukhuluma kanje uyangethusa. Ngiyabonga uma usukhuluma iqiniso mama. Ngiyazi ukuthi lona iqiniso liyethusa. Ungethuki. uMartin Delaney uthi yenqaba ukugitshelwa muntu omnyama sekuyantwele ezansi. uMalcolm X uthi masizikhulule noma ngayiphi indlela ephumelelayo, singavuma ukudonswa ngekhala. Nami ngokuzikhulula noma ngayiphi indlela ma, noma lokho kusho ukuthi ngizophelelwa indawo lapha ekhaya. Yazisa ngalaba baholi abamnyama baseMelika bazosonela izingane zethu. Ayeke wena youth, ngoba thina asikukhuliselanga le mimoya. Uze ungakhohlwa wena ukuthi uphuma ekhaya elinjani, kawufani noUzithelile. Ngingeke ngakhohlwa ukuthi ngiphuma ekhaya elinjani. Ngingakhohlwa kanjani ukuthi ngiphuma ekhaya lamagwala anikela ngezingane zawo kwabezizwe ukuze zibe ngumhlatshelo wobandlululo. Amagwala abalekela amaqiniso aze abalekele ngisho izithunzi zawo. Ukhuluma kanjani nami uma ukhuluma kanje ngingumama wakho youth? Uthi indlela yokukhuluma nomzali wakho leyo? Yiyo kanye ma. Phela kunesikhathi sokukhula, kusuke ulwembu lobungane nokungazi emehlweni, umuntu awabona amaqiniso. Kuliqiniso ukuthi ohlanganisani noUzithelile bangcono kunathi ngokuzalwa
ngokwenza, ngokucabanga nangokufunda. Bazalwa ngabantu abamela iqiniso. Ukwazi kanjani lokho uyingane youth? Ngikwazi kahle ngoba uyise wohlanganisane wamtshela umama kaHlanganisane ukuthi ngeke amshade. Mhlawumbe kwakubuhlungu lokho ngaleso sikhathi, kodwa ngoba wamshiya wakwazi ukuthi umama kaHlanganisane athole omunye umuntu owamthanda wasemshada. Lento yenu mama yobugwala nokuphosisa ayisebenzi. Uphi ubaba nobugwala bakhe? Namanje undinda umhlaba wonke ekhuluma amaphosiso ezenzisa. Kuyezwe kube nini ubaba ebaleka ebalekelana noqobo lwakhe? Yini asifunze ububaba obuyinkohliso? Akafaki ngani sehlukaniso. Kucace ukuthi umi kuphi ma. Ngosukhuluma izindaba zabantu abadala uyingane youth. Indaba yami noyihlo indaba yethu, akuyona indaba yezingane. Into engiyibonayo ngawe ukuthi awubongi ngakho konke esikwenzela khona lapha ekhaya. Sakusa kuma first class schools, manje sesikusa ku first class university, kodwa awubongi. Konje yiyiphi i-second class ne-third class university? Masiyiyeke eyezikole siqedele le ndaba yokuthi uyingane, ukhulume izindaba zabantu abadala. Fundisa lokho esikoleni. Kubuza umamthimkhulu amathonso omjuluko engamabhodlana ekhaleni. Indaba yenu nobaba indaba yethu sonke lapha ekhaya. Uthando imfudumalo, intokomalo yethu lapha ekhaya incike kule ndaba othi wena ngeyenu. Kuhle ukwazi ukuthi akuyona indaba yenu nodwa, kodwa indaba yethu sonke. Kwazi lokho ma, ukuze uthi uma uthatha inoma yisiphi isinqumo ngale ndaba, wazi ukuthi umphumela waleso sinqumo uyasithinta nathi. Isinqumo esenziwa ngobaba sokubabaleke ashiye ikhaya akuyona indaba yabantu abadala, yindaba yethu nathi esesikhuma lobu buntandane, ubaba ephila edla amabele. Noma kunithinta nani ukuhamba kukayihlo, angiboni ukuthi kufanele ngiyikhulume nani le ndaba yethu. Lena yindaba yabantu abadala. Kufanele uyikhulume nathi le ndaba. Ungayikhuluma nobani uma ungayikhulumi nathi? Yithi kuphela izingane zakuleli khaya. Konke enikwenzayo nikwenzela thina. Siyakwazi lokho. Yikho sakhipha imali eshisiwe sanisa ezikoleni zabelungu ukuze nithole imfundo engcono. Yikho sanithengela leli khaya, sanikhipha eMlazi elokishini nazohlala ku posh suburb. Yikho sinigqokisa izingubo eziphambili. Uthini ngokusingunulisa imuva? Ubuntu nekakade lethu. Singathi siyini thina lapha ekhaya? Singabelungu abamnyama, amakhaladi noma ngamaNdiya? Uma singaboMdabu, ziphi izimpawu zobuzwe bethu? Aphi lamadili aboMdabu athanyelwa izindimbane zabantu? Aphi ontanga boMdabu? Ziphi izihlobo zomdabu? Kuko konke ma, yazi ukuthi mina angiyena ubaba odla ngejubane uma izinto zizimbi. Mina ngiyazihlangabeza izitha ngilwe nazo. Lwakangcono
uma kukhona abangishayela ihlombe futhi bengihlomisa bengiphosela nezinduku uma kufanele. Akekho oshayela mina ihlombe laphaya esikoleni. Angisayi esikoleni ma, kusasa ngiya kohlanganisani ongoye. Sobonisana naye ukuthi ngizofunda kanjani ngonyaka ozayo. Awuyo Ngoye youth. Bengimbikela nje umama, bengingambuzi. Ngiya ongoye kusasa. Ngiya kwabakithi abangithandayo, abangemukela njengomuntu. Belindela njalo okuhle kimi. Washo wasukuma uVikizitha, waqonda ekamelweni lakhe, wagcwalisa isikhwama sakhe esikhulu ngezingubo, wathatha insipho, indwangu yokuhlamba ubuso, kanye nesixubhamazinyo, wakupakisha. Wayazi ukuthi wayethe uzohamba ngakusasa. Wakhumbula ukuthi koba buhlungu ukwehlukana nokushiya udadewabo. Wasenquma ukuba asale esehamba khona ngaleso sikhathi. Waphuma wabamba ibhasi eya edolobheni lapho athola khona amatekisi aya Empangeni. Esongoye uVikizitha wahlala nohlanganisani esikoleni, engakamlungiseli umsebenzi e-Alusaf. Njengomuntu wezemidlalo futhi owayaziwa kakhulu eNatali, kwabalula ukuba uVikizitha athole umsebenzi. Wayengena ngelesithathu ntambama, aphume ngele-11 kusihlwa. Isikhathi sakhe esiningi wayesichitha elibrary yasoNgoye, efunda izincwadi ayekade ethanda ukuzifunda. Babehamba nohlanganisani naye, owayesebenza amahora 4 ngosuku laphaya e-Alusaf, eqala ngelesithathu ntambama, aqede ngele-7 kusihlwa. Wayewenza kuphela amahora 8 ngosuku uma umsebenzi wesikole ungemningi. uVikizitha yena wayesebenza ishifu yonke izinsuku ezinhlanu ngesonto. Noma wayengakangeni esikoleni uVikizitha, wayesebenzisa izindawo zesikole ukulolonga umzimba. Abuye angene nasemidlalweni yesikole. Ngalendlela wayibona impilo yakwaZulu ingcono kunempilo yaseLalusha. Ukuba nohlanganisane kwamkhulisa ngengqondo nangokwenza. Wayembhalela unina njalo futhi abuye amthumelele nezimpahla amthengele zona. Wayekubeka ngokusobala ukuthi abaxabene yize bebuka izinto ezithile ngezindlela ezahlukene. Wayemmema uma kunemidlalo, amnxuse nokho ukuthi angamphoxi kuhlanganisani uma eza. Kwaya nomthimkhulu N waswabuluka, wakwemukela ukuba songoye kukaVikizitha, futhi wamemukela nohlanganisani njengongubane ohlakaniphile. Kwathi ngonyaka olandelayo noVikizitha wangena ngokugcwele ongoye, wafunda kodwa wangayeka ukusebenza kwa-Alusaf. Wayengena yena ngelesithathu ntambama, aphume ngele-7 kusihlwa, ka5 ngesonto. Kwamthokozisa ukufunda kwakhe ongoye uVikizitha, ezizwa esekhaya phakathi kwabafundi bomdabu, endaweni lapho abomdabu bengebona ofana kalowo. Izifundo zakhe zazifuna ukuba asebenze kanzima, ngoba naku wayethathe zaziningana kunokujwayelekile. Zonke izifundo zakhe zazikusayensi yemvelo,
kodwa wengeza ngokufunda ngezomlando. Kwaba nesidididana ngenkathi uphiko lwakhe lungavumi ukuba ahlanganise ezomlando kanye nezesayensi yemvelo. Bamchazela ukuthi ngeke lolu Jesus uxolo. Bamchazela ukuthi ngeke lolu phiko lusifake lesi sifundo ngaphansi kwesayensi yemvelo. Wachaza uVikizitha ukuthi yena akafundeli isitifiketi kodwa ufundela ukwazi. Kwakumenelisa ukuba azenze ezomlando yize zazingenakungena esitifiketini sakhe. Ungena nje esikoleni ongoye uVikizitha. uHlanganisani usenza unyaka wakhe wesibili kuzo ezomlando kanye nakwezesayensi yepolitiki. Ngonyaka wokuqala uHlanganisani wenza izilimi ezintathu, isiBhunu, isiNgisi kanye nesiZulu. Wayezithanda izilimi, ekuthanda ukufunda izincwadi zesiBhunu ethi zifinqiwe zacosha ngisho kusiJalimane. Lokho kufunda izilimi ezintathu kwakwenza ukuba ayiqhathanise imibhalo yalezi zilimi. Kwakumkhathaza kakhulu ukubona intsha lubukela phansi ulimi lwesiZulu. Lezi limi ayezenza wayethanda ukuba zibe yisendlalelo sezifundo zakhe ezisemqoka ezomlando kanye nesayensi yepolitiki. Kwathi lapho kufanele akhethe khona izifundo ezisemqoka zakhe, wakhetha ezomlando, isiNgisi kanye nesayensi yezepolitiki. Noma wayengathanda ukuba afake umdlalo othile kuzifundo zakhe noma afake isayensi yemvelo uHlanganisani, kwatholakala ukuthi akulula ukuzididiyela kanjalo. No-Isithelile naye wayeqhuba kahle eMichigan State University, lapho wayezithola ephakathi kwabafundi abayizinkulungwane ezingama-45 bephuma kumazwe ngamazwe emhlabeni wonke jikelele. Ukuba seMichigan State University kwenza ukuba uZithelile agcwalise isifiso sakhe sokuba azibonele ngamehlo, afundiswe nguDokotela Darlene Clark Hine ayekade efunda izincwadi zakhe. Yayithi lapho ingane yaseMpaphala izifundela iBlack Women in White kaDokotela Clark Hine ihlangabezane namagama athi A Convergence of Critical Forces, including the high incidence of morbidity and mortality, gave impetus to the creation of a separate network of black hospitals and nursing schools. Noma kuthi lapho ifunda i-black leader of the 20th century, imthole uDokotela Clark Hine ethi Stopper's patience had grown thin. She wanted results, not promises or resolutions. Le ndlela ayebhala ngayo okaClark Hine yayenza ukuba uZithelile bazakhele isithombe sabo ngalesi sithandwa sabo, iqhawekazi elimpisholo lakwamfundo. uZithelile wayekade azitshela ukuthi lo kaClark Hine ngumphongolo weqoba lomlilo, ngumkabayi kaJama uqobo lwakhe. Wamfushane ngesidumbu nokumoyizela kukaClark Hine engakawuvuli umlomo,
Wathanda ukumdumaza uZithelile owayewele izilwandle ukuze othe lembuthuma ayeyizwa ivuthwa ezincwadini zayo. uZithelile wathatha ikilasi lika 6746 Dr. Darlin Clark Hine ngekota yokuqala afika ngayo. Wayeselindele leli thuba iminyaka eminingi. Kwathi lapho eseqala ukufundisa uSolwazi Clark Hine wakhuluma ngo-widening the epistemic terrain to include diverse epistemic agencies which are often decentered, dismembered, demeaned, devalued and discarded into the limbo of muted voices. Kwathi uZithelile makaphakame athi amen. Ane yasempaphala yehluleka ukuzibamba, yazidedela izinyembezi zehlela ephepheni elaliphambi kwayo. Kayithathanga manothi ngoba yayingezwa lutho. Ziginqa izimbokodo zo-standpoint epistemology, interaction scholarship, Slavocracy and phallocracy oka-Clark Hine kungathi ubhodloza ubonda. uZithelile wafana nomuntu olalela umculo wolima ngalwazi, ebuza ubumnandi bengoma yize engawezwa amagama ukuthi athini. Wezwa uZithelile nokho ukuthi uphakathi kwenqaba okwenziwa kuyo izikhali kuleli kilasi lika-Clark Hine. Wayekholwa ukuthi wophuma kulamakilasi kalosolwazi esehlome ephelele. Lesi fiso sika uZithelile safezeka ngoba kwathi kuphela iminyaka eyisithupha wayesethathe amakilasi amahlanu ku-Clark Hine, naye esezivetezela ngo-dismembered, erased African women in South Africa. Ngaleyo nkathi uZithelile wayesene-MA ku-Women's Studies futhi enza i-MA ku-Computer Science kanye ne-PhD kuyo i-Women's Studies. Wababhalela abafowabo uZithelile ebatshela ukuthi yena izifundo zakhe ezisemqoka i-Computer Science nesifundo ngabesifazane, vule abakaki, Women's Studies, sivale abakaki. Lezi zifundo zika uZithelile zazixube nezifundo zesayensi yemvelo ngoba wayenza no-mathematics no-statistics. Uhlelo lwezifundo zakhe lwalubaxaka uhlanganisa noVikizitha, bengazi nje ukuthi kanti kufundwa kanjani eMelika. Kubo kwakungathi kuyabondwa eMelika, futhi nezifundo ziningi ngakho abafundi banokuzikhethela lokho abakuthandayo. Kwathi lapho uhlanganisane esenza unyaka wakhe wokugcina ku-BA, uVikizitha enza unyaka wakhe wesibili, bathola le ncwadi ivela ku-uZithelile. Mlingani wami nawe mfundi, sizokuma kancane ukufunda, sihlaziye, sichaze, sicubungule. Sihloko salesi sahluko sifundeka ngalolu hlobo: vuka uzithathe ntombazane. Nanoma kunjalo, kulokhu esiqeda ukukufunda kule ngxenye yalesi sahluko, akubonakali ukuthi lesi sihloko besiqondiswe kubani. Umbhali usengakacacisi, kodwa umbhali uyacacisa ukuthi lokhu kuyisakhiwana, lokho kucacile kuthe bha. Ngithena eqaleni
Umlingisi wanqangi, umlingisi omkhulu osemqoka ovelele walesi sakhiwana nguPopi. Ngathi okubalulekile ukuthi siyakwazi yini ukuyesekela lento esikhuluma ngayo. Ake ngiguquleke manje. Ngithi umlingiswa walesi sahluko nguVikizitha. Ngenxa yesikhathi nobude bale video, ngiyazi angizokwazi ukweseka ukuthi bengisho ngani ukuthi nguPopi. Mhlawumbe ngelinye ilanga, kodwa yazi ukuthi angikwethembisi. Umthande umbhali laphayana esigabeni sesibili ekhasini lika 217 ngenkathi ekhuluma ngabantwana noma izingane zakwaNgubane. Uthi masiqale ngoHlanganisani. Ungacabanga ukuthi uHlanganisani nguyena umlingisi wanqangi walesi sahluko, kanti akunjalo. Phela siyazi uma ngabe khulunywa ngomlingisi wanqangi, umlingisi omkhulu ovelele osemqoka, uyavezwe nenkinga abhekene nayo. La kulesi sigaba uHlanganisani uvezwa njengomuntu ongenankinga, uvezwa njengomuntu ingqalabutho owenza izinto zenzeke. Sephase iBA kuzifundo zesayensi yezepolitiki, esiNgisini nakwezomlando. Usephase iBA Honours ezifundweni zesayensi yezepolitiki. Ngamele ibhizinisi okungelakhe kanye nodadewabo uZithelile. Ibhizinisi likaHlanganisani noUzithelile liyamfaka ucele ngoba nguyena ovuna izithelo zikakotapeya nezikamengo eMpaphala bese ezidlulisela kuHlanganisani. uHlanganisani kube nguyena ozithengisayo. Leli bhizinisi ladlondlobala landa lagcina selithengisa nezithelo zabantu baseShowe kuze kuyofika koGengendlovu. uHlanganisani wayephinde aqeqeshe abadlali bebhola. Sibona abadlali baseMpangeni kanye nabaseRichards Bay. Ngubani-ke manje umlingiswa osemqoka walesi sakhiwana kumbe isahluko? nguVikizitha. uVikizitha ubhekene nenkinga yokubandlululwa kwabamnyama eYunivesithi ayekuyo. Umbhali uthi wayehlala ekhala ngalokho. Umbhali uthi kule yunivesithi ayekuyo uVikizitha wayezizwa njengomuntu olivezandlebe. Umbhali uphinde athi wayesecikekile kwazise phela wafunda iminyaka edlula 10 ezikoleni zabelungu. Kwenzeka yona lento ayengayifuni yokubandlululwa kwabantu abamnyama. Isisusa sodweshu senzeka ngenkathi umthimkhulu N ongunina kaVikizitha uPopi engayizwisisi indaba yokuthi ingane yakhe ifuna ukuya enyuvesi YaboMdabu. Yena ukholelwa ekutheni imfundo yangempela itholakala lapho kufunda khona abelungu namaNdiya nabanye abangelona ibala esinalo sonke. Ake sizame ukufinqa izizathu ezifakazela isisusa sodweshu okuyingxabano noma ukungqubuzana ngemiqondo nangamagama phakathi kukaVikizitha kanye nonina uMamthimkhulu. uVikizitha uthi akakuthola kufunayo kulamanyuvesi abelungu. uVikizitha uthi unina akasekele phela lokho akushoyo okuliqiniso ngokubona kukaMamthimkhulu ngezincwadi nangemibhalo yabantu abazi amaqiniso nemibono.
Iqiniso uVikizitha akhulumela phekwalo ulithatha encwadini kaMaffson ethi Fighting Years ekhuluma ngomlingiswa thizeni onguCecil Ngwane. uVikizitha uthi yena akasacabangisi okwengane ngoba akaseyona ingane. Uthi ngenkathi eseyingane wayethi abelungu namandiya bakhulu bangamakhosi bazi konke bahlakaniphile kunathi thina abantu abansundu. Banezimoto, banemizi emihle futhi bagqoka izingubo ezinhle nsuku zonke. Abafukuzi bangobasi nonkosana. Uthi-ke manje usekhulile uyazi ukuthi balapha nje esicongweni yingoba kwabandlululwa kwagqilazwa abantu abamnyama. Uthi abantu abamnyama basetshenziswe njengeladi lokukhwela. Ngakho-ke yena akasayingeni yonke lembudane yokufunda ezikoleni nasemanyuvesi abelungu. Uxolo kuleyo ndawo. Yena usekholelwa emibhaleni yawo Malcolm X, yawo Martin Luther King, yawo Bantu Biko, yawo Dr. J.L. Luthuli. Bob uyakuveza ukuthi akalithandi leli gama elithi Vikizitha. Uthanda igama abametha lona bona njengabazali bakhe, igama eliphucukile okungelona igama lamaqaba elithi euthanasia. Uthi futhi bona bathanda ukuthi afunde enyuvesi ephezulu hayi lena ephansi. Uyakuphika lokho uVikizitha. Uthi le nyuvesi okhulunywa ngayo yinyuvesi YaboMdabu. Uthi unina ucabanga ukuthi yi-tribal university bese ecabanga ukuthi lawo abelungu ama-liberal universities. Uthi akunjalo, ayikho i-liberal university eNingizimu Afrika. Uthi leli qiniso walithola ku-Fighting Years. Vikizitha uthi ukuzonda inyuvesi YaboMdabu ukuzinyanya uzizonde wena, ukuzithuka ubuzwe bakho. Chazela unina ukuthi igama elithi Vikizitha lichaza ukuthini. Uthi lichaza ukuthi angeke ahluleke ukuzilwela, avike izitha zakhe lapho ehlangana nezingqinamba khona. Uthi angeke athathe noma yini atshelwa yona ngaphandle kokuyivivinya. Sekuyisikhathi sokuthi awabambisise amagama namazwi kaMartin Delaney athi yenqaba yenqaba, yenqaba ugitshelwa muntu omnyama, sekuyantwela ezansi. Uthi uzoyikhulula nanoma ngayiphi indlela ekufanele yena azikhulule ngayo. Yamkhumbuza unina ukuthi uphuma ekhaya elinjani futhi yena noUzithelile kabafani. Unina ufuna khumbula ukuthi uZithelile lo akacebile, uphuyile, uvela enhluphekweni, kanti uEuthanasia uvela ekhaya lapho kudliwa khona izambane likapondo. Amphikiswe uEuthanasia noma uVikizitha athi bona babuya ekhaya elingenalo iqiniso, ekhaya lamagwala. Abuza ukuthi uphi uyise wakhe manje. Ubafana akalona igwala nje, yini angehlukanisi avele adivorce noma mthimkhulu ngoba phela vele akasahlali nabo, akaseyena uyise wabo. Sebazintandane ngoba bebondliwa ngumzali oyedwa. Isiqakaqaka salesi sakhiwana sisibona ngenkathi uMamthimkhulu N uPopi ethi kuVikizitha uma engezukulalela umthetho walapho ehlala khona, lapho ondliwa khona,
kufanele ukuthi athathe aqoqe yonke imithwadlana yakhe aphume ahambe, ngoba yena akazukondla umuntu ongalaleli. Nangempela uVikizitha wenze njalo, wakwazi ukulimela igama lakhe elithi Vikizitha. Uyasivika isitha esingunina esingakwazi ukulimela iqiniso lokuthi thina bantu bomdabu sihlakaniphile. Amanyuvesi ethu ayakwazi ukufundisa. Thina bantu bomdabu saqilazwa ucabanga ukuthi konke esinako akukuhle. Mbona uVikizitha esefikile lapho kwakuhlala khona uHlanganisani, waya Ongoye, wafike wathola phela ukuthi unyaka ubusuphakathi, ubengeke esakwazi ukufunda. Nanoma kunjalo uHlanganisani wamhlanganisela wathola umsebenzi. uHlanganisani wamhlanganisela uVikizitha, wakwazi ukusebenzisa izindawo zesikole lapho efuna ukulolonga umzimba. Waphinde futhi wangenela nemidlalo eyayidlalwa kuleyo nyuvesi. Indaba ifika esicongweni kuvuthondaba lapho uMamthimkhulu eseswabulukile, esekwamukelile ukuthi uVikizitha ufunda Ongoye enyuvesi azikhethele yona. uMthimkhulu N ukwamukele ukuthi uHlanganisani ungungubane ohlakaniphile. uMthimkhulu N ukwamukele ukuthi uma eyovakashela uVikizitha Ongoye kuyofanele angamphoxi uVikizitha, uyamukela imbandela. Lesi sakhiwana siphetha ngebohlololo noma ngophola vuthondaba. Sibona uVikizitha esefunda Ongoye, simbona ezizwa esekhaya phakathi kwabafundi bomdabu endaweni YaboMdabu, lapho omdabu bengebona ofana kalo. Simbona ethatha izifundo eziningana kakhulu kunokujwayelekile. Simbona ezilwela, ezivikela ubuyena ngenkathi inyuvesi ithi akakwazi ukuthi athathe ezinye izifundo esifana nesifundo sezomlando kanti wenza isayensi. Bemchazela ukuthi leso sifundo leso asizukungena esitifiketini sakhe. Simbona elwa ethi akunandaba lokho, akafundeli isitifiketi. Waqhubeka wasenza isifundo sezomlando kanye nalezi zesayensi. Kulesi Isahluko sithola umlingiswa wesibili ongumlingiswa ngqangi uZithelile esefunda eMichigan State University. uZithelile ulindele uSolwazi uDokotela Clark Hein ngamehla abomvu. Ade kwakuyisifiso sakhe sokuba ake ancele kulombele ogwansile kadokotela. uZithelile ubhekene nenkinga yokuthi ngenkathi esefundisa-ke uSolwazi uDokotela Clark Hein, yize wayefisa ukuthi aphakame athi amen, kodwa-ke wayengezwa ukuthi uthini lo Solwazi. Izinyembezi wazidedela zehlela ephepheni elaliphambi kwakhe, efundisa udokotela, ekhuluma ngawo widening the epistemic terrain to include diverse epistemic agencies which are often dismembered
demeaned, devalued, and discarded into the limbo of muted voices. Le nkinga yenza ukuthi uZithelile angakwazi nokubhala amanothi. Siyazi sonke ungabhala kanjani amanothi ento ongayizwa ukuthi ikhuluma ngani. Kufakazela ukuthi uZithelile wayengaqondisisi ukuthi kukhulunywa ngani. Umbhali usebenzise amagama athi izimbokodo ukuchaza ubulukhuni besifundo. Umbhali aphinda aqhathanise uZithelile nomuntu olalela umculo wolimi angalwazi kodwa ezwa ubumnandi bengoma. Lingani wami nawe mfundi, angazi abafundi ukuthi bayazi yini manje ukuthi la kulesi sahluko kunezakhiwana ezimbili. Esokuqala sinomlingiswa ngqangi onguvikizitha, esesibili sinomlingiswa ngqangi onguZithelile. Ake siboneke, lesi sakhiwana asinazo ezinye izingxenye njengokubhebhetheka kodweshu kanye nesixakaxaka, kodwa-ke sinalo uvuthondaba. Uvuthondaba luthini? Uvuthondaba luthi inkinga ayebhekene nayo uZithelile eyisisusa sodweshu yokungamuzwa uDokotela Clark-Hein yagcina ixazululekile, naye wagcina eseveteza ngo-dismembered nawo-erased African women in South Africa. Lesi sakhiwana siphetha ngopholavuthondaba noma ibohlololo lapho sibona khona uZithelile ebhalela abafowabo incwadi ebaxoxela ngezifundo zakhe ezisemqoka ezifana ne-computer science nesifundo ngabesifazane noma lesi esibizwa ngokuthiwa phecelezi ngesingisi yi-women's studies. Ubaxoxela nokuthi wayenza i-mathematics kanye ne-statistics. Mlingani wami nawe mfundi, ngicela uzibuze ukuthi kungani ngenkathi ngethula isakhiwana sokuqala ngingakhulumile ngesizinda, ngenkathi sikhuluma ngesethulo saleso sakhiwana. Angithi isethulo sesakhiwana sikhuluma ngani? Ngomlingiso semqoka nenkinga abhekene nayo, isizinda nesisusa sodweshu. Ngenze ngabomu ngoba bengifuna ukuthi nginikeze wena umsebenzi wasekhaya mfundi ukuthi uhlale phansi uxoxe ngesizinda sesakhiwana sokuqala nesizinda sesakhiwana sesibili esitholakala kusethulo. Ngiyabonga, usale kahle, uyathandwa. Ungakhohlwa ukusubscribe. Ngicabanga ukuthi okwesibili ngokuxoxa ngalezi zakhiwana sesisummarizeile phela, sesifinqile phela ukuthi lezi lesi sahluko simayelana nani.